Wena le khona ngiyakubona, itshe siyadlala la. Cela uhambe kini uyicabanga kahle le nto le. Then uma usuyicabangile uzobuza kumina uzongitshela. Hawu, ayidropha. All the time bengithi uyongivikela izimi kanti ngobulawa nguwe, kanti ngobulawa nguwe, yeah. My love is blind. We social love, social love. Tatiana. Social love. Hey, bana lapha. Yebo, awumbizelani indla ngamandla. Yazi into engizoyenza la, angeke ngibheke emumva. Wami engabheke emumva uzobona ukuthi mina. Wasefuna ungiqedela futhi. Yazi ngimane ngibaleke. Ngithe mana lapho wena ngishongo ukuthi baleka. Hey wena. Mina ngondla ngamandla. Lokhu kusho ukuthi ngidla ngamandla. So wonke umuntu ozongiphazamisa endleleni yami ngizomgudlisa. But ukuze ngenze lokho ngizodinga intalanekazi eceleni kwami ukuze ngizokwazi ukuthola uNdlunkulu. Ah, shamadamana amanzi. Wash lapho Ntaliyane. Asithembe mfana mfana ukuthi uyazi ukuthi intaliyane ngemthetho. Obaluleke kakhulu ukuthi ube nesokuqala. Owesibili, ayikho into yamahhala emhlabeni. Yonke into iyimali, nawe uyazi. So, talk to me. Kwenzenjani? Talanekazi. Sithemba ukuthi uyazi izandla ziyagezana. Nami ngakusiza ekade udinga usizo ngo-Azande. Wahamba endaweni. So, sekuyisikhathi sakho wena ukuthi ugeze esami isandla. Kunosizo nje oluncane ngifuna ukuthi ngisize ngalo. Ngani noma ungakwazi yini? Ah, shamadama namanzi. Yabona emhlabeni kunento ekuthiwa isondo liyajikajika. Uyakhumbula wena ekuqaleni ukuthi mina ikhathi ngifika kuwena ngizocela usizo lwakho. Wathi kumele ngikhokhe. Ngakhokha iklipha lonke. Ngakhokha kamnandi. And leyo nto iyahambiselana nemithetho yami. Njengoba nawe kusufika kumina usuzofuna usizo lwami. Uphethe imali? Talanekazi, angiphiki ukuthi ngingakukhokhisa. Kodwa nami kwakungiphoqa ukuthi ngikukhokhise. Ngoba ngeke ngikwazi ukusebenza ngamadlozi ingekho into yokukhanyisa emsamo okanye inkomo. Kodwa-ke lolu sizo lolu engifuna ukuthi ngisize ngalo aluzukusiza mina kuphela, kodwa nawe luzokusiza. Ngokuthi wonke umuntu akhothamele wena. Kahle kahle ngifuna ukukhupha isikhundla la. Ngifuna ukuthi wena ube indlovukazi, mina bese ngiba inkosi. Bese wonke umuntu ekhothame ngaphansi kwethu. Phathe thina la. Okusho ukuthi uNkulunkulu uyabathanda ngempela bonke abantu bakhe. Nami sengidene nganyelwe inyoni nje esithubeni. Ha. So talk to me Ndlangamandla. Ufunani? Talanekazi. Angithi yazi inkunzi ayihlali zibe mbili esibeni esisodwa. So ukuze uphathe wena, masiqale sigudluze le ndlovukazi ekhona manje. Phathe wena kube uwena indlovukazi. Nami sengifuna ukuthi ungisize la, thola uNdlunkulu. Yazi la sonke lesikhathi ubungekho bengikukhumbula. Uzubona ukuthi bengikukhumbula ngempela. All along bengihleli ngilinde wena ngingajoli. Imagine nje wena. Wena uma ungahlala isikhathi esingaka ungajoli. Hhayi kahle wena Dlibhizi. Mina ngahamba la ungajoli nami, ungajoli noLikhona, ujola no-Azane kuphela. Uyena umuntu owayebalulekile empilweni yakho. So nje lento oyishoyo ukuthi ulinde mina. Awu ngi-serious la Thoy. Noma-ke nje wathi uqeda kuhamba abe ngihlukana no-Azande. Kanti-ke vele kade ngayihlukanela noLikhona. So nga-decide ukuthi ngibe serious ngempilo, ngikulinde njengoba ngikwenzile nje namhlanje. Kahle wena Dlibhizi musukuqamba amanga. Oqala ubungazi ukuthi ngizofika. And-ke futhi kumele ukwazi mfethu ukuthi ngisakwazi ukujola ngoba ujola nosisi wami. Lento ezama ukuyihlanganisa ngicela ingabi isawenzeka. Awu kahle bo la Thoy. Sungaze ungivimbe ungivimbele i-past. Phela lento yami nosisi wakho bekuyi-past. Nakhona futhi kunomehluko phakathi kwalento eyenzeka la. Usisi wakho wayengifuna, kanti mina la ngifuna wena. Awu ngiyakucela phela mama, ngicela siyenze lento. Dlibhizi, oqala mina noLikhona sayabonana. And angifuni ukuthi mese sibonana kube khona ingxabano. So ngisacela ungenze i-proof ukuthi wena noLikhona nisathandana ngempela. Kunganjani mase mina ngihambe ngiyokhuluma nawe Likhona ngibe ngimrekhod. Uma uzoyisholo wena usidlibhizi, mina nawe sisathandana. Noma mhlawumbe wena ukhona uplan oza nawo. Hhayi uyabheda lo plan. Kungenzeka ukuthi umince usisi wami umtshele ukuthi yena akasho ngenkani ukuthi nina nisajoli. So mina ngizwa ngeplan. Yazi ngizohamba uyokhuluma noLikhona. Ngifuna ukuzwa yonke into eniyikhulumayo. Hambani. Futhi athi ngiyeke lo msangano. Phela ngibiza isithando sami, ngibiza isidididi nje. Wathani thi? Wathani thi? Phuma hawu. Phuma manje ngaze ngimemeze iy'ndaba zakho. Thani thi? Phuma manje. Hayi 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 yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho? Ungimemeza ngathi ngintombi yakho kanye ngikweleta. Lalela igama lami akusilona lekunayisini futhi akusilona igama lokwenza ingoma yamaphara. Hayi, lalelelana ngentombazane mfana. Hayi wena ungayibalike isingo uma usubaleka isingo nami ngizosuke ngiye la kuzoba buhlungu khona. Bengithi angize ngizokuncoma ukuthi uyinja. Hayi uyinja shame futhi uyileqotho kimi. Ku-right impela uma ukuthi ngini, ku-right impela uma ukuthi ngini. And ngile ndlela eyitshelayo, injengasisona iscrap yard engadlala amaphara. Yeyona mfana, ungangisukeli yeso. Oh, wena Mamrubi ngiyakubona. Ucatha ngazi indlela oyinja ngakhona wena. Wena ngafike ngakushayela ngiyizamile, wangigabha. Ngathi ngishela usisi wakho esezongiqomula, ufike wamshintshisa umqondo. Kuyimanje ngigajiwe ngenxa yakho. Ikephi inkinga yakho? Ikephi inkinga yakho? Wow! Iyaki, ugabile ngempela. Wow! Ngihlakaniphile kamizini. Ngicela uqhubeke phela, qhubeka kwenzakaleni? Ha, ubona isititi siyajabula mina ngigajiwe. Yabo wena nosisi wakho ngimfisela into enhle enkulu. Ngifisa ngathi ngingafa nidliwe iy'ntuthwane ngoba nina nazi-ke kuzophula iy'nhliziyo zabantu la. Hayi okay. Ubala lolo, amanzi amancane lawo. Manje awusho, ithini imithetho yakho? Ubufuna simcinge kanjani mhlampe? Into engifuna ukuthi ngisize ngayo la likhona ukuthi uhambe utshela wonke umuntu ukuthi isikhathi sokungena manje endlini sekuwu-4 engizomthole ngaphandle uzokuchaza ukuthi ufunani ngoba ngizothi ngidedele yonke imikhovi yami ihambe icima indlunkulu. Oh, futhi kuyacaca ukuthi kumele ngithole isitswebhu or imvubu ukuze ngizobashaya njengey'nkomo babuyele endlini kuba ngifune muntu ozongigolozela. Asha amadama anamanzi. Okunye-ke ngizotshela ikhovi yami ukuthi ingakwenzi lutho wena ngoba ngisebenzisana nawe. Siyavumelana? Washo ubaba wathi sohlangana khona eGalile. KuseGalile ke la. Signature. Deal. Ya, siyavumelana. UNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngeNdodana yakhe ezelwe iyodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kepha abe nokuphila okuphakade. Amen. Camagu nomthandazo. Ngiyathemba ngikuphazamisa. Ngizacela ungiphe umzuzwana nje esikhathini sakho. Hawu, Camagu Ndlovukazi, asembe uyaphila. Ngabe yonke into ihamba kahle? Yebo ngasho ukuthi ngiyaphila ngoba inyama isahlangene nomphefumulo. Kodwa ngikho right emoyeni. Basho ungiqumba phansi nomthandazo. Hawu, basho ukuqumba phansi Ndlunkulu. Kanjani ngoba lo mhlaba wakho? Yebo nami ngazi kanjalo ukuthi lo mhlaba lo owami. Ithorithori yami le. Yilokishi lami leli. Kodwa sekukhona abafuna ukuzenza ondlunkulu la. Kanti-ke yimina indlovukazi ala eNtuzuma. Yimina ungqongqoshe. Khuluma nami Ndlovukazi, kwenze njani? Ngabe yonke into ihamba kahle? Ha! Ufisela mina leyo nto lena sisi wami? Okay, it's fine. Wena sengathi ungavithika, ubothoke, ibone i-Pitbull sex shop, ube isibonelo sokuhlupheka. Ha! Nanso into ebheda ngokudibhenisa namantombazane avulana be-personal kakhulu. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Uyazizwa ukuthi uthini? Ukhona umuntu ongafisela omunye umuntu ukuthi ahlupheke. Futhi bye bye. Nakhu kokunye okusalayo before ngihambe. Uyabona mina ngisazoba right, ngisazogqoka kahle, ngibe ney'ntombi ey'ningi ezinhle. Ngithi uma ngiyibingelela ngithi hello ladies, oh hello ladies. Futhi sala kanjalo nosisi wakho, sale futhi nawe naleklabishi lakho eligcwele ikhanda. Aha! Sis. Kodwa buka manje, buka manje, idlozi liyakhuluma, buka manje. Sele kamanje. Busy yamotela la. Kunini ngikulindile mfethu? Kunini ngihleli la? Sihamba noma sihambi? Eish Chomi, sorry ngokuba late ukuthi nje suke ngabambezela omunye umfana nje la endleleni. Kodwa akakuyena umfana nje, omunye nje umfana oserious. Hayibo Chomi, usho ukuthini ngalokho? Umfana nje oserious. Uqonda ukuthini ukuthi serious? Unemoto, unemali, unani? Chaza phela Chomi, wangilethela isitori esiwu-half manje. Cha ish, anginayo sure noma unayo imali but obviously akanayo imoto cause usaseyimfanyana nje omncane. But into engichazile-ke ngayo ukuthi yena muhle shame. Serious? Such a good news. Awumchaze phela Chomi, ukanjani? Mnyama, uyakhanya, mude, mfishane. Uyangifanela mina? Hawuza no, uqonda ukuthini manje ngalokho? Umfana afike ashele mina mase wena uzongibuza ukuthi uyakufanela yini? Hawu ngiyadlala. Hawu manje sonke lesi sikhathi ububambezela uyena. Oh, hayi bese ngikusola. Yena ungibambezelile ngalesa sikhathi kodwa hhayi ngahamba ngaya ekhaya ngayogeza njengoba nawe usubona sengigqoke ezinye iy'mpahla. Oh, okay. Kasambeni-ke. Eh, imawu. Manje sihamba kanjani ungangitshela igama lakhe? Hhayi Chomi, engathi ufuna sihambe siwazi zonke iy'ndaba ngomuntu wami. But igama lakhe ku-Lover Boy. Wow, laze lalihle igama lakhe. Ayi okay, asambe. Njengoba sengishilo nasekuqaleni ukuthi akuhambi kahle. Isho ungiqumba phansi le nje. Wathathe wonke amandla ami. Akuphelanga lapho. Isifuna ungibona ngifile. Kepha-ke ngisacela ukuthi ungisize nomthandazo. Izandla zami zohlezi zivuliwe uma ngabe udinga usizo lami Ndlunkulu. Ungakhuluma ufunani? Sengidlule ey'ntweni ey'ningi kakhulu nomthandazo. Sengibuye ekufeni. UNdlangamandla wangishaya ngezulu ungakwazi ukuyivikela. Amandla angazi noma nginawo noma ngisenawo. Kodwa-ke sacela ukuthi ungikhusele ngize ngithole amanye amandla futhi. Awu, kwaze kwayinkulu intokozo ukuthi ngikusize Ndlovukazi. Khululeka ngizokusiza. Ngingabonga kakhulu ukusiza wena nomthandazo. Safuna ukukhombisa uNdlangamandla ukuthi inkunzi mayihlehla suke ingabaleki, kodwa suke iyolanda amandla. Siyazi sami isikhathi, ngizoyiphindiselela. Camagu Ndlovukazi, thatha nathi sibusiso. Ngiyabonga nomthandazo. Izandla idlula ikhanda. Ungakhohlwa ukuthi isandla esiphansi kusisiwe kunesamukelayo. Ngiyabonga. Zemali ethi asikafuna ukungenisa yona elathole. Ikhona ngamvimba kanjani nje ukuthi ngakhombisa ukuthi mina nabe sathandana? Kodwa ke kuzobonakala khona. Sawubona Likhona. I hope uyaphila. Ngiyaxolisa ukubiza. Ngiyazi ukuthi mina nawe sisathandana. But kunento encane nje bengifisa ukuthi sikhulume ngayo mase ngiyakudedela. Mamana mana dlipheza mana kancane. Utheni ekuqaleni khona lento engayizwanga kahle ngazi noma uthe asisathandani. Yona Slim, yona Slim. Yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho? Likhona. Mina nawe kade sahlukana. Dala futhi. Enjoy ithuso uma ngikhuluma ngalento. Hayibo. Nayimhlola yami bo. Ngiyayithusa. Wedlibhizi, mina nawe ngehlukane. Ngehlukanise ukuthi mina nginqabile ukushada izolo. Hayi bo. Inkinga yakho wena. Usilima yini kanti? Usilima yini? Kimi mina ngiyasho isikhathi sahlukana lokhu bhifane nemishado la. Uyahlanya ingane ekhanda. Okay, likhona. Ngiya-understand ukuthi umuntu okhohlwa sometimes, kodwa ngisacela ukhumbule. Mina nawe kade sahlukana, right? Hayibo. Usuyahlanya yini Dlibhizi? Noma usuyabhema? Angisazi phela mase kunje. Dlibhizi, mina nawe siyathandana. Futhi asisoze sahlukana. Nentombi eyodwa wena. Ewubani? Mina. Ayikho enye intombazane ukuphinde uthandane nayo ngaphandle kwami. Siyezwana? Ngikhethe wena khetha mina zoshala Ngiphethe wena uphetha mina zoshala Ngiphethe wena phetha mina zoshala. Ndaba ezikude ungisithele isithandwa sami. Ndaba ezikude ungivimbela umuntu wami. Ndaba ezikude ungisithele ubambo lwami. Ndaba ezikude. Chomi nangumfana nangumfana ungajabulisi. Hello bo mama, igama lami nguLava Boy. Yimina onakekela wonke amantombazane ale Ntuzuma. Kuthiwa nisho, nafuna ngininakekele nani? Oh yes. Mina ngajabula ukuthi ufuna usinakela besacela uqale ngami phela abantu. Hawu, and then manje kuphi inkinga yakho? Hayi bo mama, asikho isidingo sokuthi nibange. Mina nginothando oluningi. That's why bengibize Lava Boy. Okay, ngine-task encane la fonini. Khona ongitshela ukuthi kuchaza ukuthini uLava Boy? Hawu, lento iyazisho nje handsome. Lava, uthando, boy, umfana. Shuthi umfana unothando. Wena nani, wena nothando, natsho mina ngiyanyisa uthathekile. Ngikutshele ngalo mfana kodwa wena ubhizi uyamflet. Cha Chomi, musu ungihlaza phambi kwabafana bakhe. Akushiyi ukuthi uyamflet. Uyamflethela, like flirting. Hayi bo mama, ngisanikwenziswa abantu abasesithenjini. Ngithe nginothando oluningi. Ngiyakuthanda iyelo, ngiyakuthanda idark. Dark and yellow. Habuka ke likhona. Buka likhona. Umuntu sezodobha ikhona ngenxa yakho. Ikuphi inkinga yakho wena? Indaba ungafuni ukuphuma mina ngoba vele ufuna ungishada. Yela, ekuse, ngibuka. Wena ngathi usuyakhohlwa ukuthi udila nobala. Udila nentaliyanekazi. Sezwana? Wena sonke lesikhathi ngibhizi ngikhuluma nawe anti khona omunye umuntu ozwayo ngale. Ha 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 ha. Hayibo ntombazane. Lo kade ngikusho izolo, uphinde kuphinde funa namhlanje. Mina ngihlala ngasahlonishwa khona. Ngeke usukwazi ngisho ukungibeka isandla. Sho phela kukhulu kulandela emva kwalokho. Ayi ngeke ngehlise ntombazane. Ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe. Ekuse, ungazongidakelwa mina yezwa? Ungazongidakelwa. Lalela la naye. Yabo le foni le, lo usayithola isawuvakasha. Uzoyithola mhlazana ngathola lo muntu ongishithela naye. Sezwana? Sekeni. Eh. Futhi kusaka ukuthi ngihlwa nale ntombazane. Esicefe phela lo muntu lo. So mina ngimvulele i-protection order. Amaphoyisa kuphela azokwazi ukuhlukanisa lobuthando. Laba boy angiyithandi lento oyenza ngathi ungishela nje maduze nje kodwa manje uzoshela mina nomngane wami kanjani? Hayi hayi chomi, usuba nomona. Angithi uyabona ukuthi umfana usithanda sowu-two and mina-ke anginankinga nokushera. Wena unenkinga nalokho? Angikaze ngakuthanda kona lo ngoba uhlakaniphile. Mina nginenkinga nosibo bathathu emzini wethu. Omunye uzoklina, omunye apheke. Mina ngibe ubaba sekhaya. So, wena dark chocolate, unenkinga nalokho? Mina xa ningangifaki lesi sithembiso esingasile. Wena chomi sukela namhlanje umngane bami nawe uyaphela. Hayi cha, lalela mama, ungatatazeli, ungapheniki. Ima, ngoba usudinwe kanje wena, uyangithanda. Eh angazi ukuthi ngisakuthanda nemva lento oqeda kuyenza manje. Hhayi, myeke wena Hinsama ukuthi akazi. Mina ngiyakuthanda. Yazini bo mama, ngiyabona lento ukuthi siyaniqhatha. Cela uze ngapha kancane. Mina bengidlala ukuthi ngiyanithanda. NoNkulunkulu uyasho ukuthi qala uyithande wena kuqala before uthande omunye umuntu. Nami ngiyacabanga kusamele ngiyithande mina kuqala. Peace. Hhayi kodwa-ke nawe usungaze ube nomona nabafana into esayifica la emhlabeni. Yabona Zano sengibonile awusiyena umngani kodwa uyi-fake yomngani. Thato! Umfana useyadlala nje. Thato! Yazini, athi ngivele ngilandele mfana. Dube.